Shamakhaya buze ezinye iy'nhlanga ukuthi njengoba imilo ilizwe njena ziphi ezinye iy'nhlanga sabona njena iy'nhlanga eziyi-few sabona uZulu omningi ziphi ezinye iy'nhlanga apha amakhaladi apha amandiya apha abelungu apha bonke labantu esibhekene nabo because lezi iy'nkinga lezi azibhekile thina siwuZulu kuphela bapha abanye abantu bacashile yini abanye abantu kuleli lizwe. Njengoba kulwelwa izwe nje, njengoba silwela izwe siwuZulu, maXhosa, maPedi, Batswana, Mashangane, Matsonga, Mavenda, Mandiya, Belungu. Ngikhuluma nama citizen. Nikuphi nina? Njengoba uZulu ephume umhlaba wonke, nikuphi nina zizwe engiyibalile? Nikuphi maXhosa? Nikuphi? Nikuphi maPetu? Hey nina maPetu. Nikuphi nina zinja? Nina maXhosa nilibele ukudla amajwabu lapho. Nikuphi? WebeSuthu. Nilibele ukugubha imigodi lapho, nilibele ukungena emgodini njengevondwe nje. Nikuphi silwelizwe nina nina zinja? Izwe sengaze lilwelwe isizwe esisodwa, izizwe ziwu-11 eSouth Africa. Iphi lemgodoyi le? Iphi lemgodoyi eminye le? uZulu yedwa, uZulu usuka kwaZulu Natal azolwe elizwe eGoli, azolwe elizwe ePitoli, Mapedi, nikuphi zinja? WeBatswana, webeSuthu, nina ma-citizen ase-South Africa, nikuphi bodoti, nikuphi bo-rubbish, nikuphi mikhufefe? Nilibele ukunukisa amasende la nikhona silwelizwe ngapha nilibele ukusantula imididi lana nisantulela ama-Nigerian nama-Congolese nalezi nja lezi zako-Mozambique ey'nuka amakhwapha nalezi nja zako-Zimbabwe. Nina msunenu nikuphi ngempela njengoba izwe lilwelwa nje kanje? Asiniboni nina, asiniboni nina. Asiniboni nina mgodoyi nikuphi njengoba silwela nje izwe lethu, njengoba silwela le South Africa enizibiza ngayo, nikuphi msunyonyoko? Kade niyasidakelwa mambuka ndini.